Ngithi, "Sithando sami, mina wena ngiyakuthanda." Bengiphuma kwi-vacation, ngathi uma ngifika esiteshini ngabona lo mntwana uxhuma ama-extension, wangichaza, ngamthanda. So i-aim sekufika kuyena, ngishiye i-first impression, but manje inkinga ekhona, le shirt ade ngiyigqokile lakhiwe ngendwangu yamakhethini. So ngizothini? Yena uzothini? Hhayi, ngikuthathe ngikubeke eceleni lokho, ngifike kuyena ngimtshele ukuthi ngiyamthanda, uyangichaza. Ngalawo magama ngathola distinction, no exemption. Wahamba kumina esengculeni iy'ngoma zaDolly Parton ethi, "Time after time you will always be mine, I will never make you cry." Sondela kumina, ngibamba nge-hug, efulathele, ngishiya ne-smile. Sangisindi isandla, ngithi ngiyasiphakamisa, ngifuna ukuthi bye. Okay, wahamba, ngasala esandla ikhanda, ngiyacabanga, lo mntwana ngiyamthanda, kodwa ngizomthanda kanjani kule nkinga ey'ngaka zomhlaba, specifically iy'nkinga zothando? Phela sesathandana ngothando ongenathando, kuhluleka ngisho sesifakelana intando, sibophe iy'nhliziyo zethu ngemibhalo, sibhala amagama ethu etifiketini zemshado, siqhubeka sithanda noma sesiphuka iy'mbambo, sibekezela noma sesiphuka iy'ngalo, ngethemba lokuthi sikhulisane uthando. Kanti asazi ukuthi uthando alisekho enhliziyweni. Phela lathela ithi uthando liyaqhuma, liyahluma enhliziyweni, ububi nomngcola baziphula zonke iy'hlalo, so kwangingasahlaleki nothando langihlala endaweni engasabekezeleleki. Lasithutha uthando enhliziyweni, lazohlala emehlweni. Ingakho umuhlangana nentombazane emgaqweni, ingakunaki ukuthi utheni emlomeni, ukhipheni, ikubuka phansi esicathulweni, izokukhipha onelweni, unani, uphetheni, ufikephi emotweni. Hhayi, angiyithathe ngiyibeke eceleni iy'nkinga zasemhlabeni, ngoba uma ngingazithatha ngiyifake emqondweni, shuthi lo mntwana engimthandayo mina ngeke ngimfake emshadweni, ngoba lo mntwana ngiyamthanda noma ngingenawo amandla okumshada, ngisazombuka emehlweni, ngimbambe ngesandla, ngithi, "Sithandwa sami, mina wena ngiyakuthanda." Uma sesithandana, baby, angeke ngilinde u-Thursday ukuze ngikushaye nge-callback. Each and every day uthanda ngothando olungaka, uthando lwabo uzomjeka, ukuze kuthi noma sebesihlukanisa kube lula uthole i-love back. Ngithi, "Baby, come back." Angani uyazi mina ngikuthanda ngothando lwangempela, hhayi umdubulo, uthando olungadinge mjuluko. Each and every day inhliziyo ihlezi igqoke imvunulo, sikiya, baby, kungathi umelulo. Phela mina ngingumathini, lo mntwana ngiyambona esesekhishini esemthini, engibhekele ukhaba umathini, ngimkhipha kwi-Austin, ngimkhipha ku-mansion, ngimfaka ku-Austin Martin, ngimdlalela uToni Braxton. Sithi masiqhamuke e-mall sigqoke amajakhethi abhalwe Romeo and Juliet, kubona wonke umuntu ukuthi we are the biggest lovers in this planet. Phela lo mntwana emajiteni u-hard to get, we can't get, ingakho mina ngizomthengela i-KitKat, ngoba lo mntwana ngiyamthanda noma ngingenawo amandla okumshada, ngisazombuka emehlweni, ngimbambe ngesandla, ngithi, "Sithandwa sami, mina wena ngiyakuthanda."